Thokozani bogogo nomkhulu wegama uVusi umhlabe uMabunda omuhla kancane umuntu ubheka bonke abamcalayo igojana lamanzi uVusimuzi kangomayeza uVusimuzi ovusa imizi yamanye amadoda namhlanje uzovusa wakho umuzi bogogo nomkhulu ngivumeleni ngikhulume ngale ndaba yokuqela ukubonga imoto indlu umntwana nomsebenzi. So ngifuna sikhulume ngale ndaba lena ngoba indaba le eseyidide abantu abaningi ezweni iyabadida abantu abaningi. So ngoba manje ngifuna ukuthi ngichaze kahle ukuthi kwenzakalani uma mhlambe kumele ukuthi ubonge umntwana nanoma ungamcelanga. Kenzeka ukuthi uthi ustrugglisha ukuthola umntwana and then bese kufika ithonga mhlambe ngabe ugogo ngabe umkhulu afike emaphusheni athi makafika esibonakalisweni ugogo afike aphethe umntwana. Khumbula ukuthi ngaleso sikhathi leso wena ustrugglisha ukuthola umntwana, so kufike isalukazi siphethe umntwana sikunikeza umntwana ephusheni. Number 1 kungafika mhlambe ikhehla lifike likuphe umntwana noma lithi nangu umntwana wakho lokho kungaba especially ekwenzeka kakhulu ebantwini abangomama kufike ugogo. So esikhathini esiningi vele uma kufika ugogo kuzoba yintombazana kuba umfana kodwa esikhathini esiningi kuba yintombazana. Uma kufika kumkhulu esikhathini esiningi kuba umfana. Why kumele kube njalo? Ngoba wena ngaleso sikhathi uyastrugglisha ukuthola umntwana, uyastrugglisha ukuba pregnant. So noma mhlambe wenza miscarriage wangayibona manje bona bazokuhlambulula and then bese ke bakhiphe lo abakhiphayo bese ke bakuphe umntwana. Most of the time uma kwenzeka kanjalo umntwana loyo osuke aba umntwana ohlupha kakhulu emhlabeni kangangokuthi uba umntwana ogulayo, uba umntwana ongathi uyabona uyagula, uhlushwa ukugula ngoba usuke embethwe ithonga. So manje ke uma sekwenzeka ngaleyo ndlela leyo ukuthi ugogo abuya akuphe umntwana noma umkhulu abuya akuphe umntwana, kusuke kusho ukuthi loyo mkhulu lo noma loyo gogo loyo usuke akupha umntwana ngendlela yokuthi loyo mntwana ofikayo komele ukuthi umuphe igama lakhe lo gogo loyo. So lokusho ukuthi lo gogo loyo uzivusa yena manje uyavuka uyovuka kilo mntwana lo ibuyela lapha ekuthenini if kufika ugogo kusuke kuyintombazana, if kufika ikhehla kusuke kuwumfana most of the time. So manje ke uma lo muntu lethonga selifika lisuke liselisho ukuthi lo mntana lo umntana wami uyimi futhi lona lethonga leso. Kusho ukuthi wena kumele ukuthi lo mntana lo umuphe igama lakagogo. Eyokucala leyo umntana makaqeda ukuzalwa uyazalwa umntwana kahle, mayeceda ukuzalwa umntwana kumele uhambe uyombika ethongweni ukuthi nangu umntwana ofikile and then umntwana lo negama lakhe ngimupha igama elithile nelithile. So uthenga lesa sibongo lesiyana not isibongo, uthenga leleya gama lelo gogo loya ukuphe umntwana, otherwise umntwana uzohlupha. So lokho iya lapha ekuthenini umntwana umbonga kanjani, umbika kanjani umntwana ethongweni ngoba nako sekafikile umntwana and akusiwo umntwana owena ovele wakhulelwa nje ungazi ukuthi kwenzakalani. Isikhathi esiningi kuba yinto yokuthi vele uyambona nasemaphusheni lo gogo akupha umntwana noma uhleli naye lapha yana wena odede uguge umntwana. Uyayizwa lento noma atshela ukuthi umntana wakho lo ncelisa umntana wakho noma into ezinjalo ngoba kwesisikhathi lento bayi-associate nesilwane ukuthi udediswa isilwane, but nawe kumele uyibheke ukuthi if before kuzothiwa udediswa isilwane ivela kanjani lento lena. Ivela ngenxa yokuthi mhlambe wena umntwana umswele noma ivela ngenxa yokuthi wena vele abantwana unabo futhi awusabafuni and then mhlambe unokuphupha vele ulala nesilwane. So like kuyahluka. Bese masombikile umntwana
umntana uyaqhubeka, umntana uyaphila. Why? Because leli thonga kumele lazi ukuthi okay nangu umntana sekafikile. Ngeke ngayisho enye ivideo ukuthi ithonga liyafuna ukuthi ulazise nanoma ngabe lona liyabona, lona liyafuna ukuthi wena mawusondele ulazise nanoma ngabe liyabona, ngoba even naye ugogo ophilayo emhlabeni awusenokuthi ayibone into athula until wena ufika uzomtshela khathi-ke naye ahlambuluka. Kodwa ungakamtshelanga then naye ubona sengekho isidingo kodwa usuke abhekile. Number 2, imoto. Ukubonga imoto kumele ube careful ngokubonga imoto. Imoto yebo uzoyicela ihashi lamavila awu-4 okuyimoto le. So manje ke ngithi mina uma ubonga imoto, if mele ubonge imoto, kuyadependa ukuthi noma kuyahluka ukuthi why mele uyibonge imoto nokuthi why mele uyibike imoto. There's a difference between ukubonga nokubika, because ukubika lapho kula wena ubika khona imoto ukuthi nayi imoto eningiphe yona ngiyayibika kini ukuthi niyibheke, and imoto yasekhaya lena imoto ezokhulisa umndeni lona, uyithathe uyibeke from point A to point B. Then lapho uyayibika, uyibonga kula ucele khona, then bese ke uhambe uyoyibonga imoto, uthi ngiyabonga imoto. Kodwa esikhathini esiningi kunokuba nobungozi ukuthi mase ubonga kumele uwazi ukuthi ubonga uthini, ubonga ukhuluma kanjani, ngoba whatever however ozokhuluma ngakhona vele kungahle kube yinkinga, ngoba if uzothi wena uyabonga then uthule kuphelele lapho, then kuzoba nenkinga, ngoba wathothi imoto le bazoyithatha. And imoto mabasebayithatha ngeke bayithathe kahle, ngoba ungayithatha and then bese bayenze ikuyise. So enye into ukuthi mawubonga musa ukudalula ukuthi mhlawumbe noma ubika udalula ukuthi baba ngoba nangu baba kodwa ukushona manje, then wabuya ephusheni wathi nansi imoto, bese wena ngoba ubone yena ephusheni bese uthi baba nansi imoto ongiphe yona ngiyabonga. Cha, akufuneki ukuthi kube njalo, ngoba lo baba lo wena ombonayo ngeke afike ahamba ayongcwatshwa makade ungcwatshwa bese abuye sometime azokupha imoto. Uthunywa umuntu nawe, ukuthunywa yena ukuthi nawe uzokwazi uku-understand ukuthi okay nangu ubaba uzongipha into eso, but it's not ubaba okuphayo leyo nto leyo. Kukhona umuntu othuma ubaba lo obekavele abheke wena before kwasekucaleni. So manje ke usebenzisa i-image kababa ukuthi ukwazi uku-understand ukuthi vele uyithonga lo muntu lo, ngoba nangu baba khakasekho. Futhi ke esikhathini esiningi sazokhuluma nanga, esikhathini esiningi makusuke kuvela ubaba kusho ukuthi le moto leyo or whatever leso sipho abakupha sona sisuke sivela esayidini lakibo baba. Makuvela umama noma mhlambe umamncane omunye washona kusho ukuthi leso sipho leso whatever sipho sivela esayidini lakibo mama. Sisazoyikhuluma leyo ngelinye ilanga. So manje ke uyabonga imoto noma mhlambe uyoyibika imoto. Mawubika imoto eqinisekisa ukuthi awubiki imoto osayikolodayo. Asithi mhlawumbe uyahamba uyothenga imoto kuphi la uyithenga khona, and then bese ukhiphe le deposit leyo bese kusala le mali le monthly payment leyo. So manje awuyibongi imoto ngaleso sikhathi, uyobika imoto, awubongi imoto, because kumele uyibike ngoba bazokubona imoto nawo seyime lapha emagcekeni, seyime ekhaya kanjani, babona wena uyashayela kanjani. So kumele bazi ukuthi okay mawushayela le moto leyo ushayela imoto yasendlini, yayizwa lento. But manje ngoba angithi manje awuyibongi ngoba usayikoloda. What if mhlambe kufika ama-lockdown then thola ukuthi imoto kumele babuye bayithathe futhi, then usazokwenza uzokhohlwa futhi bese uyahamba wena, or noma ungasayi mhlambe uyosho ukuthi imoto bayithethe. So engichaza ukusho ukuthi uyayibika yonke into, uyabika ukuthi nansi imoto eningiphe yona, ngiyacela ukuthi ningibhekeni, ngoba imoto ezoloko ingena la ekhaya ihlala, imoto ezoloko ithutha abantu lana ekhaya, sihamba siya from point A to point B. Uyayibika kanjalo nomsebenzi. So umsebenzi ke wona ke ungakwazi ukuthi ubonge,
But ke mawubonga umsebenzi, bonga umsebenzi, then bese ke ucela ukuthi bakubheke, ucela ama-promotion, ucela ukuthandeka emsebenzi, ucela ukuhlonipheka emsebenzi, ucela namandla ukuthi lowo msebenzi uwuphathe ngendlela elungile, ngendlela ekumele vele ngabe uphatha ngayo, ngoba kunezitha emsebenzini, kunenkulumo, kunabantu ongabazi. So manje uyacela ukuthi lowo msebenzi lo ngicela ningibhekeni madoda, ngicela ningibhekeni ngoba la kukhona khona imali, kukhona isitha. Uyawubonga umsebenzi, but nakhona usacikelela ukuthi awudaluli igama lomuntu ukuthi wena mkhulu uSpereketshani, cha wena gogo uSpereketshani. No, because what if awuphiwanga wuye lo msebenzi loyo, bese wena ubonge yena, bese ke lo okuphile lo msebenzi loyo abe ne-jealous, awuthathe lo msebenzi loyo. That is why umuntu athi mina ngibike imoto, noma ngibike umuzi, noma ngibike umsebenzi, after 2 weeks ngaxoshwa emsebenzini, after 2 weeks imoto yawa. Ngibonga umsebenzi namhlanje, after kusasa after 2 days imoto iyawa. Ama-reasons lawo because uma ubonga uyadalula ukuthi ngibonga kuwe wena sibanibani, of which lowo muntu loyo kunabantu asebenzisana nabo and kungenzeka akusuye lowo muntu okuphile leyo nto leyo, then wena ubonge yena bese bayithatha. And nokungabongi nokungabiki futhi nakhona kuyingozi, ngoba uma uyohlola kuthiwe mina ngibona imoto, basekhaya kini bafuna ukukupha imoto, bese wena uhambe wena udrive leyo moto leyo, emva kokuthi uyithole ngoba sowujabulile, ungayibiki, bazoyithatha. Le moto izohlupha, le moto le izoloko iphuka icedele imali. Why? Because kunezinyembezi zamathongo, ngoba lo muntu simphile imoto kodwa akasaphinde abuye futhi kithi azosibikela ukuthi sekayitholile le moto leyo. Yebo siyambona, kodwa thina sidinga leyo recognition, sidinga leyo attention ukuthi sikuphile ndoda, nawe yebo ngeke uvele uzenzele without thina. So sikuphile, so how can ukuthi thina manje usideline ngoba sowuphethe into ekanje siyayithatha, noma izokudlela la up until wena ufunda. Nomuzi kanjalo, umuzi uyawuthola, uyawubika umuzi, whether kusesilungwini whether kusemakhaya, uyawubika umuzi. Why? Because ula emagcekeni, ungene la emagcekeni, kunabantwana, kunomfazi, kunabantwana la endlini, kunendoda, kunesibongo la endlini, kumele kube nesibongo. Noma ngaba kusesilungwini kuselayo kunesibongo la ekhaya. Noma izinto ningahamba kuthiwa mina izinto nginomuzi la noko eGoli, kodwa umuzi izinto zami ngizenzela emakhaya, it's fine. Mawenzela into zakho emakhaya, it's not a problem. But number 1 mele uphuphe, number 2 mele ube protected, number 3 angeke uloku ubhizi uhamba njalo, noma kumele ukhuluma nabantu abadala, mele uhambe uye ekhaya, mele uphinde mele ukhulume nabo nala, mele wazi ukuthi okay lela khona lela ngilisebenzisela for ukuthi ngichumane nabantu basekhaya. Ukwenza kanjani lokho? Uyabika, kuza ubaba wakho eze from lela akhona khona, noma ubaba omncane wakho eze from lela akhona khona, athi mntanami la umuzi lo uzoba umuzi wakho, kumele kodwa acale abike ekhaya, acala ukuthi sowuphumile ke manje ekhaya, so nomuzi wakho ke manje mabakubheke, mabahambe nawe, afike ke lapho kwakho, then asho athi naku madoda umuzi wakazibanibani, umuzi wakazibanibani kanje, awuphe isibongo lo muzi loyo, of which kuzobe kuyisibongo sakababa wakho, kuzobe kuyisibongo sakho. Yizwa lento. So manje ke kunomehluko between ukubonga nokubika. Esikhathini esiningi kumele ngabe siyabika than ukubonga, ngoba ukubonga sithi mase sibonga bese sibonga ngendlela wrong, ngoba kubalekile mawubongisa, mawuthi ngiyabonga abantu abadala, usho ukuthi ngiyabonga echwebekelani phambili, ningipheni kakhulu lokho eningiphe kona, ningipheni so kuthi kuze, then kumele wazi nje ukuthi izinto zakhe emva kwalokho zizoba right, because nomsebenzi uphiwe, yonke into uphiwe. Yebo ungakhuleka uzokhala inyembezi, kodwa uphiwe ithonga, ngoba yilona elivumayo. Ithonga yiyo ingelosi yakho ephilayo ezulwini, emele wena.
So ngiyacabanga ukuthi sizwile leyo bogogo nomkhulu, especially leyo mntwana le abantwana laba sinokuzala abantwana bese abantwana bayagula, and mabagula so abantwana lokho kusuke kumele ukuthi mhlambe uma usukume uhambe uyohlola if you understand, if you understand thathe impepha yakuthatha izibani zakho bese uyahamba uya emsamo or noma mhlambe la uphahlela khona bese ufika ubike umntwana usho ukuthi nangumntwana. Kodwa kubalekile nokuthi igama lamagama esibapha abantwana bethu, if umntana uze ngethonga vele kusho ukuthi ithonga lisuke liziphakamisa lona, then kuyomela ukuthi ulibize uwethe umntana ngale gama lelo lalelo thonga lelo. So it's better to find out, or masophuphile uyambona uyamkhumbula umuntu bomphupha uyamkhumbula kubonisa lento beyakubonisa yona, then bese ke kula yena avuka khona. Sithemba ukuthi sizwe nabogogo nomkhulu. Ngiyabonga kilabo sebasubscribeile, mangabe uyasithenga ngasubscribe, ngiyacela kakhulu ukuthi usubscribe, ishaya isandla phezulu kwesinye. December ngikhona wonke uDecember for ama bookings tholakala ku-084 972 9634 084 972 9634 ngila eGoli eGermiston. Thokozani.